Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimanti umabuya ubamba olunye uhlase bodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream for ukwenza show. Tell it why phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shandele bobo. She popo. She. Take me straight to boom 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 gonganje oh boom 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 gonganje. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubamba olunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Hayi man Zalo, bafethu ninjani? Nonke naqhamuka ngamathuthula. Sihlangane nabanye la ezansi ekseni. Kanti ngiphuma ngaphi ngale number nga2? Noma nihlala khona la eroundini? Sihlala khona la. Oh, bani igama ubhuti? Mina nguLisiho. uLisiho. Umamazi? Ngithaka. Uthoko. Oh, so sure man. Sorry, ngicela ukubuza man, silahlekile lana. Sifuna egroundini la kujimela khona le team labathintsing izini outspace. Angazi noma niyalazi because ngala iPirates ezansi eMax Park. So bona kuthiwa sobathola ngapha phakathi. Ay ungabuza umama la. Oh, awazi ukuthi kujinyelwa kuphi ma. I think ungahamba straight ngale strata then ujikele ngalena. Okay. Yeah, kunema ground. Ama-ground ezansi. Oh, shuthe yiyo. Ubani igama? Igama ngisisithoko. Uthoko. Thoko wena no Putin mhlawumbe are you guys dating? Nopho siyathandana. On date niyathandana. Mama Slam. Danke njayami. So wena my brother ungathi yini uyithanda ngemama silakho? Ayish, nawe mbuke man uyabona nawe ukuthi hayi. Sure. Malanga sikwazi. Sure. Inkinga yami mina mfethu sengibuke kakhulu abantu ngize ngigcine ngibathinta. Manje akusavumelekile. Umthetho uthi awuvumo otherwise ngizoxoshwa la emsebenzini. Senkingeni yempela ayenza. Yeah. Angisathinti nje mfethu, ngibuye ngibe nesandla. Bathi isandla senkosi sibuye sinamathele yabo. Mfethu, so wena sister ungathi yini oyithandayo ngobhuti? Ngiyamthanda nje, right. Uyangihlonipha. Uyangimamela. Ungenzela yonke into engiyidingayo. Ne? Power to that. So wena my brother, in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani umuntu wakho? Angiyamthe 100 ngamnika. Wena usithemba kangakanani? Nami. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle my sister? Hayi. Akekho. Wena sister in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani bhuti? 100%. Hayi ungathuki sister. I-truck class emsebenzini ngibuye ngidrive ama-truck. So umfowethu lo ukuthi ngi-off shoot sokwamanje. Okay. Uthi umthemba kangakanani? 100%. Wena uzithemba kangakanani? Ngizithemba 100% nami. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle lapho? Hayibo. Akekho ne? Awuthi akekho. Wasicabanga ngakho. Ne? Yangwarisha. Yeah. So uma ungafind out bhuti wami ukuthi uma isister kuchithela ungenza njani? Ayingadumala man. Ngaba disappointed kakhulu kodwa hayi ngizothi. When the sister if you can find out ukuthi ubhuti uyakulokhuzanela ungenza njani? It will depend. It will depend. To react. Okay.
asiboneke. Kunento esiyenzayo la kuthiwa i-loyalty test my brother. It's whereby we switching phones for 60 seconds. Wena ugaya umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi a-check on WhatsApp, Facebook, Instagram. Same applies to you. Awunankinga sisami zobe uyidonsa ne? Same applies, siyabonga ngiphe salisungiphe. Same applies to you na umuphe. My brother ngicela uze ngapha. Sisiwami ngicela ungimela la. Ngicela ungimela la bhuti. Ngicela ungibambela la Dlamini. Ngicela uqala ngefoni yakho. Elungivulela. Njaya yami, ngicela ungibambela mamazi. Yes. Nayi. Now what's up? Mase ngithi type la. Makuvela igama lakho la ungitshela, makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba lezo ifebe yizobe zidla umuntu wakho. Okay. All right guys, we're on WhatsApp right now. When you're about to type the Chandis, type lapho uthi I love you. Awuthi yabona njengoba awuthi grand clean kanjena, cheating, nothing, lutho umuntu clean. Next, mina Straight. ngibhekele yena. Okay, I did. Kuvela ba? Ah. Ngobani Lerato? Kuthiwani kule radio manje? That's why I love you. Man. Lerato cousin man. Hawu. Cousin. Okay, delete I love you. Type uthi sex. Sibone ukuthi akaveli le radio. Okay. Oh, cousin wakho. Ne? Okay. Masa ayivela ukuthi cousin yakho. Uyavela futhi le radio under sex. Ngiyayazi, yes. Ungakhohlwa ngiyayazi ifamily yakho yonke. Ama cousins akho onke ngiyawazi. Wena kini sekuyazi ukuthi wena umzala. Udlule radio. Busy nje ubusy naye. Eish. Ayazi singiphumela obala. Yazi mani nginokubhoreka sometimes man now ehlezi usebenza nani yabo. Sure. Manje something ukuzi-entertain ngisho lutho man. Angi-off. Sister ungasondeli kuyena. Sister. Angi-off. Uyasho ukuthi umuntu wakho kuyi-entertainer lo. So wena uthi Angi-off na ngama weekends because Friday, Saturday angisebenzi. aka off. Awuya off ayi. Awekho enough ama off. Ubuye ukhathele nawe uyazazi kodwa. Why ungatsho ukuthi ngikhathele? Angikaze ngitsho kuwe ukuthi ngikhathele. Akakazi. Uyitholaphi? Uyithatha wena lento ukuthi uyakhathala. Uyakusukela. Shuthi asakuthandi my sister mbo or when slim kwenza ibhari. Yindaba ubani islima la? Ubona islima manje. Kodwa yabona uyasixabanisa. Mina Ubona islima. Uyasixabanisa. so wena sister uzoqhubeka nomuntu owenza slim ubone ukuthi udlule radio and uthi cousin wakhe. Kubo bayazi nje kuyini bayazi nje wena ukuthi udlule radio. Umzala busy. Angayibiki kanjalo. Okay, ngibeke kabi. Kini bayazini ukuthi wena no Lerato niyaphephana? Kahle usibizeleni la. Sister saloqhubeka utshole nalo. Ungayi kuye. Uyazi ngiyakuthanda man. Mamela. Uyazi ngiyakuthanda ungayini. Awumtshele sister ya umamela. Mamela. Hayi sister Awungibheke kahle. awumbheke my sister. Ungibheke nje. Ungangikali ngamehlo. Ungibheke. Ngashera no Lerato mina. Yeah. Wena ubona my sister efanele ukushela no Lerato ingane. Joel my sister kabe. Mama Nqese ma. Yo, bamba ifoni yakho. Bamba. You're not my type. Anymore. Your type is Lerato. Yeah. Cela usivulela nawe siswami khona sobona ukuthi ngempela lento type iyona yini. Okay. Nasi ya. Fakufuna phethe dog. Awungishonele ku WhatsApp lapho. Lento inzima singayithatha kancane. Sure. Na WhatsApp. Mase ngitype uzotype la.
makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lamanye amadoda la ungitshela ngoba lawo madoda yiwe ezobedla umuntu wakho. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream. We're on WhatsApp right now. When you're about to tap the trend is type lapho uthi money. Sibone ukuthi my sister unikwa ubani amanye amadoda imali. Sister, khona ufuna ukusitshela kona? Cha. Yini manje? Ubani Zulane? Prati. Thulani. Ngoba ngibona i-transaction la. Andamani. Yeah. Okay. Ubani uThulani awubutype uthi I love you sibone ukuthi uThulani uyavela nje. Sister khuluma usisheshisele ilanga leshona. Angicela before ngithype nje ngicela khuluma iqiniso nje. Yeah. Yabo. Singawaste isikhathi. Because vele nisathanda nangithiwa samthandi. Yeah. So ikhulume ke sister iqiniso bani. Sangithanda. Ubani uThulani ke? Unalirato angithi. Wena? UnoThulani? Nope. Pho ubani? Type uthi I love you He's just a friend. with benefits. Nope. Ngicela uzibhekele mfethu. Yathandana noThulani. Nakho yo. Indawo. Okay. Yeah. Ubanje. He's my man. I'm sorry to say that. Sorry yes. Buya. That is why I told you, Betsy, you are not my type. Ha. Sorry. Kwasekuqaleni ubungayona. Shuthe we. Bengilinde ukuthi ngizwe ukuthi wena umchithelani bakho. Dala ngiyazi indaba yakho. Kodwa ikhona into ekanje. Ayikho. Ikhona into ekanje. Ayikho. Ungaze ungitshela lo nto. Dala Ukutshela amanga lo. Ayikho le nto ngitshela. Ayikho. Dala ngiyazi indaba yakho. Mawubona ukuthi wenza ama revenge. Uyazi angithandi into zokukhuluma. Ngiyazithanda. Kahle siyazala la umdlalo. Yeah. Nope. I know where I'm going. Nangisazi ke manje. So sister nisazoqhubeka nitshole. Noba. Nalo Cha. mefoni yakho. Awusamfuni sister ngoba uyakujolela ngithi. Nawe uyamjolela nje. Cha ngiqale lento. The time ngidiscover ukuthi ungijolela noLirata. Ngangathandi ukungibuza. Ay sister namanga. Ay sister namanga. Ngikhuluma iqiniso. Uqale nini udiscover ukuthi lo ujolela noLirata? It's almost 6 months ago. Uqale nini ukudlulela iRata ndoda? Sekunyaka. Le rato kudala khona. Yes. Before yena, yabo? Yes. Ukhuluma iqiniso kahle. Yes. Bengithi le rato placeholder nayi placeholder. Kahle. Angithi siyadlala. So anisafuna ne? Ay mina ngishapu ngaye ngigrey. Ne? Oh, no nathi khona la besiphuthuma khona. Azama. Khona la besiphuthuma khona. Ya ngoba nathi sishapu ngani. Ningasala nilungise lapha futhi awubukani nifanelene kanjani awubabuka. Musuku umbamba sister asakufuni. Yeah. Sister asambi nawe musuku silande. Oh, konje kini kungapha. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.